uwe that you must come first empilweni yakho. Then the second bese kuba izingane zakho. Izingane zakho are your responsibility. Uma ngathi uyashona ushiya izingane zakho, awazi ukuthi abasele bayoyiphatha kanjani. Wena uNkulunkulu, uyingilo senkulu ezinganeni zakho. Lokho kwazi mfethu. Izingane zakho azinalo elinye ithemba ezinesiqiniseko laso ngaphandle kwakho wena oyilethe emhlabeni. Kodwa lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi wena zibeke phambili. Ungavumeli noma ubani umuntu ofuna ukulahlisa ithemba ngempilo. Ungavumeli noma ubani umuntu ofuna ukwenza ufile ngathi awilutho wena iba strong. Wena phokophela wena vuka uyithathe wena stand with your feet, work, strategize ukuze ozokuthola kushare nabantwana bakho. Uma usanenhlanhla besakhona abazali bakho, mawusushele nabantwana bakho, hlehlake kancane. Uma usanenhlanhla basekhona abazali bakho, hlehlake manje. Bheka uma wakho ukuthi uright yini. Ukhumbule phela ukuthi uma wakho uyena nje lo kade evuka nawe. Uyena nje lo kade kubeletha, uyena nje lo bekuncelisa. Uyena nje lo wakuthwala inyanga ezu9. Uyena nje mfowethu lo wakade bengabe kumakhaza angibathisa umncane. Uye nje lo wakade efila ukuthi usulambile. Uye nje lo ukuthi mengabe ukhala kudonseka inseka kuyena. Ingakho ngithi mfethu uma usanenhlanhla esaphila, ngiyakucela mfethu, ngiyakucela dadewethu, ngiyakucela bhuti wami, take care of your mom. Lokho kuyisibusiso. Wayenelungelo ukuthi wayengakuthatha kulahle emgqonyeni but she didn't. Uma kuukuthi mfethu usanayo ubaba, mawusuqedile ngokusondeza umama, angithi uyeza ukuthi lento ngiyibeka ngama level akhona. Uwe izingane zakho, uma wakho bese kuba ubaba wakho. Kungenzeka ukuthi ubaba wakho waye basemsebenzini, kungenzeka ukuthi ubaba wakho wayehamba nabangani, kungenzeka ukuthi ubaba wakhe wayebuye angazi makumele lishintshwe inabukeni kuwena, kungenzeka ukuthi wayekade engazi bengabe ulambile noma kunjani, kodwa wayeyikhipha imali ayinikeza uma wakho. Wayeyikhipha imali. Ngikhuluma mina ngengane ezalwa abazali aba responsible edidekile manje ukuthi empilweni kumele yenze njani ngoba iyaphokophela. Kuthiwa ayisize izihlobo, kuthiwa ayisize odade wabo, kuthiwa siza abafowethu abafowabo, kuthiwa ayisize bani. Ngithi mfowethu put yourself first. Izingane zakho, uma wakho bese kuba ubaba wakho. Lo abantu abawufola bability akho lapho ukhona dadewethu, akho lapho ukhona mfowethu. Ungezwa abanye abantu besho into abayithandayo, izwa ngami. Uma labantu bedlule emhlabeni, ibono zobu usuba treat as idlozi. Yibo ozobucela kubona inhlanhla. Yibo ozobe uthi mawenza umsebenzi ubeke bona phambili. Yibo ozothi mawubhekene nezingqinamba nezinkinga nama challenges ozobukhala kubona bengasekho emhlabeni. Kithi mina ngoba vele mfowethu uzokhala kubona, uthanda ungathandi, uzokhala. Kithi mina mfowethu ngoba vele masebedlulile emhlabeni uzokhala kubona. Masebedlulile emhlabeni uzokhala kubona. Uhlulwa yini ke mfowethu kubanakekela umphefumulo wabo usahlangene nenyama? Ngoba vele masebedlulile uwena yobu up and down, uthi uma wami, uthi ubaba wami, uthi idlozi lami, uthi ubaba benoma iliphi idlozi engihamba nalo, ubani ongisizile baba noma ngiyakuthanda. Lolu uthando ozolukhombisa bona sebengasekho emhlabeni, uhlulwa yini ukubakhombisa lona besaphila emhlabeni? Kusho mina uke ngibhaka bathi ngihambile bathi
sengibonile bathi ngizenzile bathi wathitha ubhakuda kwenye mfethu uyabona njengoba ngikunikeza le wisdom engikunika yona ngenzela ukuthi noma kuthiwa kuphi lapho ukhona mfethu uqala manje uhlome hloma ngazi ikhali zenyama hloma ngazi isikhathi sakamoya hloma ngayo ingqondo hloma ngalo ulwazi ngoba kusizi mfethu namhlanje uyaxabana nabo mase beshonile sekuwena owehla wenyuka kufana nomuntu othatha kancane indawo yasemakhaya kodwa mayiseshonile ufuna ibhokisi la ufuna useyathathwa uyongcwatshwa emakhaya kade emakhaya engawanakile esaphila usuyasuka wena usuyongcwatshwa emakhaya njengoba ungawanakile amakhaya kusho ukuthi nalabantu abazongcwatshwa emakhaya funa balishiye kanjani ithuna lakho bahambe bakhohlwe wena kodwa kuthiwa wawukade walungise kahle amakhaya wakhe izindlu wakhaya abantu bakwenu bebezokujabulela ukuya emakhaya mzwane sewulele bazogoduka beya kulezi indlu kanti eduze kwalezi indlu kulele wena bese beyethuneni lakho uyokhuluma nabo yazi kubhlungu kanjani masudlula emhlabeni kodwa ubone ukuthi umndeni wakhe awuze ethuneni lakho leyo nto ayikho lula kubantu abasuke belele mina nganitshela ngathi mina mangikhuluma ngisuke ngikhulumela idalo mangikhuluma mina ngisuke ngikhulumela iphawu mangikhuluma mina ngisuke ngikhulumela abalele kusho mina uking bhaka bafowethu lapho nikhona ke ngithanda ukuphupha thanda ukubhubha ake uvuke mfethu uyithathe ingakho mina noma yinini ngomakhandakanda oil ngohlale ngibanqobela abantu nalabo babethi bayangidikhampena bethi balwa nami kwenzekeni sebexabana bodwa sebesho ukuthi kade bethengwa abantu kuthiwe abagxeke mina abagxeke bakhakhana baxabana ngasho kanti boxabana bodwa bagcine bexabana bodwa manje sekubela ukuthi uwe wawuthi uking phakathi iking phakathi namhlanje ipower iyakwazi ukuyiveza ubukhulu bawo idlozi lapho ukhona ekhaya liyakwazi ukuyiveza idlozi lakho ubukhulu babo wena kumele ukwenze mfethu umzali wakho mawunaye mfethu umthande esaphila ngoba vele bengasekho emhlabeni uwena yobe usuqala manje sewehla wenyuka izangoma nezinyanga nabaprofeti uthi ucela ukulungiselwa indaba kama wakho usuhambe wabona ukuthi into zakho zibanjwe ukuthi uma wakho naningazwananga naye uhlulwa yini mfethu uyilungisa usakhona nathi sisakhona kodwa ungakhohlwa you come first second ingane zakho third uma wakho fourth ubabu wakho baba wakho why eza the fourth it's because ubaba wakho yena wafaka imbewu uma wakho ethwalile lembewu uma wakho kade hamba amakliniki yoxukuza sometimes lini izulu makuyi date uma wakho owakade onalo kahlinzwa kuze kuphume wena uma wakho lona mfowethu owakade mfowethu eseze waba nane BP evuvele ngaka ngoba kuhleli wena uma wakho lokwathi mayisekubeletha owayehlayiza sonke isibhedlela lokuthiwe nje push uye lothe mase kuthiwe push uma wakho lo walala esifubeni sakhe for the first time. That is why ngithi uza the third ukuthi nawe sewunengane oyiphushile sewunembewu etshalile. This is the fact of life. Akekho umunye oyoyibeka lento ngenye indlela uma lo muntu espiritual noma ene wisdom. Shey ukuthi abanye abantu bathini ngani abanye abantu bayayibeka nje ama idea abo abanye abawacabangayo kodwa angekho connected ne reality ne spirituality. Okwa spirituality akurelate kwi reality. Ungakhuluma spirituality is deep kodwa relate with reality ukuze umuntu ok level 1 akwazi urelate. This is the fact of life. Love you all wherever you are. Lapho nikhona bafethu ngiyanithembisa ngomakhandakanda oil ngisazonqobela amandla anyuke kakhulu sesinane intaba yethu esezingeni eliphezulu bazobona nje mase kufika insebenzo ezoba khona siyoqala entabeni yethu eningakaze niyibone intaba yethu esiyoqala kuyona nje kufike kwenziwe insebenzo kuyimakhanjwa sekuyiwe edameni sekuyiwe etsheni kusazoshuba kusangenzeka noma yini ke nithanda ukubhupha lapho nikhona. Number yami 0798130260 0798130260.